kulama teenager egameni lika Jesu ngibingelele worship team baboza kwethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngibingelele ogogo omkhulu egameni lika Jesu ama-ashazi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen kwaze kwamnandi bazalwane haleluya kwaze kwamnandi ukusukuma kade kwenziwa inkonzo enhle kanjena ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni bazalwane omile ngaphambili umama uMbanjwa umntwana kaNkulunkulu osindisiwe yobiyelo Jesu haleluya wamthanda nami uJesu ngelinye ilanga ngaba umntwana wakhe haleluya wangibamba wakhulisa egameni lika Jesu ngingaka njena kungenxa yakhe ukuba yena wayengekho kweyami impilo hayi ngiyazi ngabe kade ngangcwatsha kodwa ngomusa wakhe ngilana ngoba kungumusa haleluya ukuze kungabi khona osibongayo ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni enyangeni yabantu besifazane kodwa ngibezwa kahle bakhona nje egameni lika Jesu haleluya bakhona abantu besifazane egameni lika Jesu ngisho nabo benqophe zabo sigwele inyembezi ngisho nabo abahlala besebenzisa inkosi ngisho nabo bakholwayo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha haleluya phela mangisho besifazane angisho mama ngisho kodwa bonke ozelwe wesifazane haleluya kuye kugogo haleluya ngisho ngabule iminyaka emingaki owesifazane loyo uNkulunkulu umthembile ukuthi abe wesifazane anyaza amandla afihlo umuntu wesifazane haleluya ekuseni bazalwane ngingadonsi ngibingelele isikhathi eside kanti isikhathi asekho inde yankulu intshumayelo ngizocela nje siphume noma ngo-2 haleluya bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu bazalanise ngizocela usisi Sithe angivulele lapha encwadini kaMarko yazi sekwenzekele inkonzo kanti intshumayelo Jehova hayi kanti futhi nje kule nyanga sekushunyayeliwe kamnandi egameni lika Jesu ngizocela ngivulele kuMark chapter 8 ngizonqalela lapha 22 uye 26 uyakhazi uyangihlelela ehlolisisa imicabango yami wayibamba impuputhe ngesandla wayiholela ngaphandle komisi wafela amathe emehlweni abo wabeka izandla phezu kwayo
wayibuza wathi ubona utho na? Yabheka yathi ngibona abantu, ngibabona behamba kungathi yizihlahla. Khona waphinde wabeka izandla phezu kwamehlo ayo, yabhekisisa, yasinda, yabonisisa konke. Wayithumela ekhaya layo wathi ungangeni emzini wabantu. Ngicela uthandaze. Liphilile umuntu wethomoya ingcwele lingamandla linguqobo ukukhuluma ngasikhathi. In Jesus mighty name, amen. Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bazalwane lasifunda khona uJesu nabafundi bakhe bafika eBethsaida. Lithi mabefika lapho kwaletha bona impumputhe. Ngiyayithanda le mpumputhe ngoba into edala ngikhethe le ncwadi ukuthi zikhona ezinye impumputhe eBhayibhelini kodwa indlela yona esinde ngayo ayifani nezinye impumputhe ngoba indlela wena ofike ngayo ayifani nendlela omunye ofike ngayo kule ndawo. Haleluya. Lithi
umkhawulo umbheka uAdam abangakaboni kahle ngoba basifuna uthando. Zamantombazane nje usuthatha kodwa uwazi ukhulume naye kahle. Awukazi umtshela ukuthi umthanda kangakanani. Awukazi umhamba ukuthi mntanami yasiyayinhle into yenzayo. Kodwa wena uzombheka ukuthi yena njalo njena ufika late. Wena ufika late. Okwamanje ngoba uzolungisiswa naye. Naye uzolungisiswa. Hallelujah. Hallelujah. Ulibombamba ngesandla bazalwane. Ngoba yena ukhanya. Hallelujah. Hallelujah. Yena ukhanya endleleni yethu. Hallelujah. Kithi iBhayibheli lisibane ezinyaweni zami nokhanya endleleni yethu. Sihamba khanya njena ngoba senze kahle. Ubona wena uthi uthandayo kwenzeka hayi akona ukwenza kwakho kahle. Kodwa ngoba yena uyalimela izwi lakhe. Futhi njalo nje uyalinda ukuthi alenze usho njalo lapha kuJeremiya uthi ngiyalinda izwi lami ukuze ngilenze. Wena indaba ungalilondile izwi lakhe ukuze mangabe uhlangabezana nezimo uthi babegameni lakho wena uthe. Wena Jehova uthe ngoba meshilo ngempela uzokwenza. Uzokwenza. Yazi uJehova uke wahamba isandla sakhe sabamba inkomo. Hallelujah. Sabamba inkomo sibheke eBethsaida. Hallelujah. Sisuka kaIsrayeli ngama likhulu bazalwane. Sisuka kaIsrayeli, sisuka eMafilisti, siyezwe lamaIsrayeli. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wabamba ngesandla zazi inkomo zithwala umphongolo kaJehova. Hallelujah. Ngoba sayithola yena egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli ayihambanga emaceleni aziyanga kalento aziyanga right
siyayifosa ebazalwane singayifosi izinto siyayithanda izinto zabantu besifazane kodwa singayifosi uma singafika isikhathi sami sokuthi ngiyenze leyo nto angingayifosi thina manje siyayithatha imali yegrocery siyothenga ipleti lokudla elibizayo ngoba ngifuna ukushutha ngifuna ukushutha ipleti lokudla iy'ngane ekhaya yidlile ngifuna ukushutha ipleti lokudla uma ekhaya uzosibuka lesi sithombe nayo uzothina enhliziyeni yakhe isiphi isibusiso lapho uzosithola ngalesi sibuka lelo plate ney'ngane ezojabula ukuthi hawu uma ubenza kanje kodwa la endlini awukho usawoti awukho usawoti siyafosa ifosa izinto ezingenawo umsebenzi isimo sengqondo masiguquke mayenziwe ibentsha kodwa enye into engiyithandayo ngale mpompothi ukuthi iyakhuluma iqiniso ngoba iqiniso ngiyakuyazi ukuthi iqiniso liyakukhulula iqiniso liyakhulula nabazalwane sinezinto uthola ukuthi isakuhlula endleleni kodwa manje izokuhlula unomphela ngoba ufuna ukukhuluma iqiniso awubizi umama umtshela ukuthi mama ungicela ungisize kanje nginenkinga lana ngizama no-1 no-2 no-3 uyangihlula awumtshela uNkulunkulu ukuthi u-1 no-2 no-3 uyangihlula ngoba ubalekela iqiniso kanti namanga lawa owaphilayo abulala wena lesi sono ophila naso sigilaza wena masikhulumeni iqiniso bazalwane iqiniso liyakusikhulula iqiniso sike sahamba bazalwane uzubona ukuthi iqiniso liyakhulula kangakanani sike sahamba sabantu besifazane la sasikhona safika khona ukhona la into enye sasiyenza i-item la khona bakuthiwa nje zi-introduce zi-introduce usho into yakujabulisa nento eyakuphatha kabuhlungu okubuhlungu bazalwane sagcina sikhala sonke ngoba bazalwane kunamaqiniso angamnandi kunamaqiniso angamnandi kodwa afuna ukuthi uwakhulume ukuze ukhiphe ngaphakathi nesilonda ophila naso ngoba isilonda besingaphakathi siyabona siphiphe uzibona sunezifo kanti inkinga ilesilonda esifola kuwena ngaphakathi kanti usikhiphela ngaphandle
uJesu hayi ngiyabona. Wathi ngiyabona. Uma sebona kahle bazalwane, yilana ke sekuthiwa usehlakaniphile. Haleluya. Yabona lapho ilangena khona ukuhlakanipha. Uqala ukuhlakanipha ongubesaba uNkulunkulu. Haleluya. Sisenyangeni yabesifazane bazalwane. Elithi iBhayibheli ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe, kodwa isulu idiphiza ngezakhe izandla. Onjani lo ohlakaniphile bazalwane? Yilo yakha indlu yakhe. Kanti nendaba yokuvuleka amehlo bazalwane, nesitha sakusawavula njalo amehlo. Sigade. Ngoba umuntu uzomtshela ukuthi uvulekile amehlo akhe, kanti wavulwe isitha. Lapha Genesis chapter 3 bazalwane, inyoka yafika ku-Eva. Yathi kuyena, uNkulunkulu uthi ungasidli lesi sithelo ngoba ubona ukuthi wena uzovuleka amehlo. Ubona ukuthi wena uzohlakanipha ube njengoNkulunkulu. Uzokwazi wrong no right. Hallelujah. Fanele wagada amehlo akho ukuthi avule ubani. Ugade uzugade amehlo abantwana bakho ukuthi avule ubani. Angavulwa isitha amehlo abantwana bethu. Lethu ubuhle buyinkohliso lapho kuZakhariya 31:30. Ubuhle buyinkohliso kodwa owesifazane owesaba uNkulunkulu uyawudunyiswa. Uzawudunyiswa. Angeke ube njengoNkulunkulu. Isitha sona sithi uzoba njengoNkulunkulu. Kodwa uJesu ithi uzawudunyiswa uma wesaba uNkulunkulu. Sigade lento bazalwane ngoba sizazodwa enkonzweni nje sishiya abantwana ngemuva. Isisa siyabavula amehlo ngemuva. Yabona umntwana mesemncane uklini usuke klini elindele ukufundiswa yonke into. Wena njengoba ulana uzolodwa information yokholwa naye ngoba esekhaya ulodwani isitha. Uma semncane ila ifunda khona kakhulu. Angiyikhofi into engayifunda ku-Sunday school. Naye ngekayikhohlwe. Asibakhulise ngendlela. Njengoba sazi thina ukuthi masifika enkonzweni siyapheka. Bona bakhiwa ubani ekhaya. Akanazohlupha la simvike nje simvike. Kodwa kusala umntwana into ayizwile akayikhohlwe. Yabo nje mangathi uyaphi wena lo singasho sonke. Iyadala lento kodwa siyayikhumbula. Ngoba iyalodwa sisebancane. Nayo umntwana lezinto eyilodwa kuyena. Hlakanipha. Hlakanipha. Hlakanipha uzuhlakaniphe nabantwana bakamakhelwane. Nabo babeke ngomkhuleko. Ngoba bazosala nabantwana bakho. Uma ungababeki ngomkhuleko uthi bona abafundiswa uba ungabi selfish nomkhuleko wakho. uRiska wathi akhuleka kahle edwaleni wakhulekela bonke abalele namathambo abo. Haleluya. Waphebeza iy'nyoni zezulu emini, iy'lwane zasendle ebusuku. Ephebezela bonke ababalele lapho. Nawe ungabi selfish. Kade abantwana bakho nabantwana bakamakhelwane. Ngoba umuntu wesifazane umntwana uhleli kakhulu enhlizweni yakhe. Wathi umntwana wakhe uzombona ukuthi into ikhwanele isikhukhukazi uzobona ukuthi sizokwenzani. Sibabeke abantwana bethu ngomkhuleko. Sibakhulekele. Ekuseni nangu uJesu. Nangu uJesu owasindisa mina. Lithi izwisela kalizi kungangokweba nokubulala nokubhubhisa. Kodwa mina ngize ukuze babe nophila babe nako ukuchichime. Kalizi ngezontshotsha. Namhlanje nangu uJesu nokuphila okuchichimayo. Uma ungabe
Yesu. Lifika ngale edlula leli thuba. Nami ngithola ngelinye ilanga. Ngangingakaze ngiyitshele ukuthi ngosindiswa.